Okubhlungu ngalesikhathi esiphila kuso nabantu esiphila nabo noma sebefundile kodwa abayiboni igame edlalwa phezukwabo. Angazi ngingayibeka kanjani ngendlela ezobalula kunoma ngawubani. Kunezinto ezihlelwayo ukuba mazenzeke kithi thina singabantu bebalela iminyama. Kodwa kwamele kube khona umuntu oyothwala lezo nsolo kube ungathi uyena obulalise abantu. Uma ngabe uzokuhlale kahle ubhekisise kahle ngokomthetho eKZN ngabe baningi abantu abafile. Ukuba ubuholi lobo bungafunwa abukhonanga ukubamba inhliziyo zabantu, ngabe sikhuluma nje namhlanje umhlaba wonke ukhuluma ngeSouth Africa and isifundazwe iKZN. Ngoba kwamele kudwetshwe isithombe esokuthi amaZulu awanangqondo, amaZulu okhandashisa. Inhloso lapha ukuthi isizwe sakwaZulu sihambe siyolutha simosha itolo. Kodwa noma ngayisiphi isitolo abazosilutha imola abazoyibulala ngeke iphinde ivuswe. Ilento abayifunayo leyo. Hayi ngoba mhlawumbe balwela wena, basebenzisa wena for ukubulala ikusasa lakho. Whatever ezoluthwa eKZN, ngiyababona abantu, hayi veni lami li right ngiyothatha ifridge, uzawufakani kulelo fridge? Uzawufakani kulelo fridge lelo? Ngoba noma ngayisiphi isitolo uyolutha kuso, laba bantu abafuna uluthe wena ngeke bazivuse leso sitolo leso. Noma ngayisiphi isikolo enohamba niyosibulala, labantu abafuna nibulale ngeke bazivuse leso sikolo leso. Ukuze amaZulu abonakale njengabantu abangenangqondo. But lento ibekwe emehlweni wethu kodwa kasiyibone. Asoze sayibona. So ngiyabahlonipha bonke abaholi beMK from day one behlisa imimoya yabantu bathi yehlisana imimoya, yehlisana imimoya, yehlisana imimoya. Ngathandaza ngedwa ngathi Nkosi Jehova lula isandla sakho, kungachitheki igazi, kungabi nezintandane ukuze isitha singajabuli. Njengamanje abajabulanga ukuthi iKZN kayiluthaka. Izwe lonke lithi lazi iKZN ngokulutha, kanti abantu bayathengwa babokwenza lokho. Kodwa ngoba siphila ezweni ukuthi sonke angisho ukuthi ngihlakaniphile, umbono wami lo indlela engibona ngakhona ukuthi angazi ukuthi ngizothi ubani, but whoever obenamandla under EMK ukuba angene ku social media athi yehlisana imoya, yehlisana imoya, amaphaphu phansi. Noma ngayini engaluthwa eKZN, kube kungena kosizi, kube kungena kwenhlupheko. Kodwa kudinga umholi ozocabangela isizwe sakhe, ayibone inkinga ezayo, ayivale. Noma ngabe ngayitholanga lento efanele abantu, kodwa umphefumulo awubeke phambili. Kwamele ukwazi ukusacrifice ukuthi okay, ngamane ngilahlekelwe ilento enkulu kade ngiyifuna kunokuba ngilahlekelwe ngabantu ngaphansi kwegama lami. Ngoba abantu ababezofa bekuzothiwa kungenxa kabani, kungenxa kabani, kungenxa kabani, abafa eNorthwest kungenxa kabani, ngoba kazange abe nandaba nalabantu abafa eNorthwest emayini. Kodwa lona noma ngabe ngikaphumelele, kodwa mina ngithi izwe alisukume libone ukuthi abantu yabakhathalela. Khona umunye ongazange abakhathalela abantu. Namhlanje imizi ayinawo amadoda ngenxa ukuthi ubuholi ongabuzalelwanga uyobusebenzisa isinoma kanjani. Mawunendlela uvuthiwe ongizwile. Ingakho balethe inqwaba yamaphoyisa sibambe lapho. Bangabe bezikhohlisa abaningi abangasitshela ukuthi i-visibility yomthetho iyona eyenze ukuba kube nokuthula eKZN. Okwenze ukuba kube nokuthula eKZN ukulalela
ukuholeka kwesizwe sakwaZulu, hayi ubukhona bamaphoyisa neighbor. Ubukhona bawo amaphoyisa ukudlala njengentela, kodwa into eyenza uba kube nokuthula kungenxa eyokuthi isizwe siyazi ukuba sinomholi, silindele izwi lomholi, sihlonipha umholi not iphoyisa. Lapho nje ngingathanda mhlambe ukubhimba ngibheke eceleni. Lapha asikhulumi ngabantu abalambile ukuthi mhlawumbe babanjwe yizwi ukuthi bangamoshi. Sikhuluma ngabantu abakhuzekayo. Sikhuluma ngabantu abanomlando wokulwa ngomkhonto, balwa nomuntu ophethe isibhamu. Sikhuluma ngabantu abathi uyodubula kuphela inhlamvu. Sikhuluma ngamadela kufa. So mina engikubheka kakhulu nengikubongayo emthandazweni wami ukuthi baholeke, babe ngabantu, babe yizimvu ezinomelusi, bangakwenza abakwenzile ngoba kunamaphoyisa. Lawo maphoyisa neibhamu zawo uma ngabe ethunywe ewubulala abantu bahlale nje kanjeya. Lempi ingalwiwa ngendlela yokuba ivune isitha. Isitha uma ngabe sikubekela ugibe, ulubona lolo gibe lolo, musukuya kulo. Uma ubona isitha senza iphutha, ungasikhusi, ungasilekeleli, siyeke silenze lelo phutha lelo. Bengithi nje angivele lapha kule ndaba amaphoyisa, mina kwelami isayidi ngisaphakamisa kona ukuholeka kwabantu. Futhi asithandazeleni ukuthi imimoya emibi kungabibikho ezobadunga bahambe bayolekelela izitha, ngoba ukulutha isaka lempuphu ube uzilambisa iminyaka ewu5 akuzokusiza ngalutho. Ukuthatha iTV lelo fridge lelo ugesi uzawuvalwa, uzayibukela lento lapha ingena gesi. So ke ukusebenza kweingqondo zabantu, uma mhlambe ungathi ama influencers eKZN angakaphakame akhuthaze, aphakamise ukubonga, bakhuthazwe abantu abathathe isinqumo esiphilayo, kulapho sobe silekelela khona inqubekela phambili. Isona sikhathi lesi sisidingayo singabantu abamnyama basibumbane, wena ngumtswana ngumXhosa, sibumbane against abantu abafuna ukusiqeda, abantu abafuna ukusisusa. Isikhathi sokubumbana, akusona isikhathi sokukhumbula ukuthi wena ukhuluma ini nokhuluma ini. Leso sikhathi kasikho. Sonke sisempini, sonke sibeni ngamasosha, sisazi isitha sethu. Kodwa mangabe kuba khona ongakithi uyophinde futhi alekelele izitha, lelifile lento esiphilela emhlabeni. Makube njalo.